sonke seseva. And His mercy. Because He's good. And His mercy. And His mercy. Yes, because nidumise kanjalo. Lalela mntasekhaya, lalela sengiyavala. Badumisa lo mhlabeleli profeti ngesikhathi bemdumisa olabasaya. Lithi iBhayibheli bathi uma befika ezitheni zabo bayifica zibulelene zodwa. Mfethu hamba nami siqhube ungayeki. Ungayeki. Obafica bebulelene bodwa because of indumiso. Engacomplain. Indumiso emphakamisa nasesimeni, nasey'nkingeni, nasekuhluphekeni, nasekubandezelweni, nasekulingweni. Mdumisa mntasekhaya, mdumisa inyama ingavumi. Ngicela ukuthandaza nabantu ke manje. Mfundisi uMayeza, I am going through a lot. Ngiyashona. My spiritual ngiyashona. Physically ngiyashona. My business iyashona. Sebenzeni ngiyahlushwa ngiyashona. Thandaza kanye nami. God is good. Khona mfundisi uMayeza, khululile uNkulunkulu kakhulu impilo yami. Ngane zami ziyahlupha.